Ofundisayo uVibhakshini Maharaj. Awukuhlaziya u1x uma ux ungu-1 ungu-0 futhi ungu-1. Sizoqala ngaleso kuqala. Sizothini? 1 times phela u-x ukhumbula ukuthi usunguba usungu-1. Sizothi -1. Khumbula ukuthi into kuyi-times ngo-1 ayiguquki. Ngaphambi futhi uphinde ukhumbule ukuthi u-positive no-negative ukhipha u-negative. Lapha-ke i-answer yethu u-1. Sizophinda-ke futhi siqhubeke nesibalo sethu. Sibheke la ngenhla. Bafuna futhi u-x ube u-0. Sizobuyela le phezulu ngathi sizokushintsha umbala. Sizothi-ke u-x usu-0 manje. Sothatha wona-ke lo 1. Sizothi 1 times 0. Awucabange ukuthi kuzosipha abantu lokho. Basithi 1 times 0. Qambushilo sino-0. Siyaqhubeka lana nesibalo sethu. Manje sizophinda sibheke ukuthi u1 times x, u-x wethu sekungubani manje? U-x wethu nanka usungubani? 1. So sithi 1x times 1. Sithola impendulo ethini? Sithini? 0 times x usipha u-0. Nanka basishintsha umbala u-x wethu ngu-1. Sizothi 1 times 1 uzosipha bani? Usho kahle u1 awuguquki.